indlebe izezwa futhi sengakwazi ukuthatha izinqumo ezinhle. Kodwa ke uNkulunkulu ke uNkulunkulu wena kukuhle noma kukubi, uNkulunkulu wena sikhala noma sihleka, uNkulunkulu wena omini khona phakade. Izimo azibushintsha uNkulunkulu bakho. Ingakho sithi phakama ke wena omdala kuley'nsuku. Phakama Jehova njengawamasango, sithi phakamisani masango. Iy'nhloko zenu nani mnyango wephakade phakamani. Ingene inkosi yenkazimulo, iwubani inkosi yenkazimulo? IuJehova namandla, IuJehova indoda yempi, IuJehova oyiqhawe. Siyabonga ke mdala kuney'nsuku. Let there be hearing of faith namhlanje. Ngegama lika Jesu Kristu, I arrest every spirit. Umoya wokozi Nginibingelele ngani zakwethu namukele kuyona i-channel. Uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke ulike yona i-video. So laba mfethu sihlangene ngodaba luka baba uZiqubu. We all know ubaba uZiqubu njengongqongqo kulona ke ikusakusa, but then ke ake sihlale nje phezulu kwalo ke udaba. Lolu daba silwethulelwe laphana ke abezindaba isolezwe la asiconfirm khona ukuthi ngempela kushuthi lezi zona lezi indaba indaba ngempela ke eziqiniso, kodwa ke ezithusayo nokho ngoba abantu ke abaningi bebengakulindele lokho, ngoba akuyona into besingathi ke mhlambe ke nanoma yinini ke ingenzeka. Lokho sikusho ngoba awekho amahebies noma ke indaba ke ezavela ukuthi cha akaphathekile kahle yabo, noma kunesifo mhlambe ke esimphethe njalo. Kodwa ke ukuqhubha lolu daba nganza kwethu nomndeni futhi ke waloyo ke obengumlingisi ubaba ke uZiqubu kuthiwa ke nawo umndeni ushaqekile nje ngendlela ke izinto ke ezenzeke ngayo. Lona ke sikhuluma ngaye la uMartin Edward Ziqubu. Uthi ke umndeni nawo ushaqekile ngokudlula ke kwakhe emhlabeni kwaso lesi silomo, ngokusho ke kukankosikazi wakhe laphayana ke ukuthi ke cha lesi isifo esake ubaba lo samhlasela, kodwa wakwazi ukuthi ke asinde ngaleyo ndlela leyo. Futhi nakhona ke akuyona ke indaba endala leyo, akuninini nje. Uthi ke la bekuJuly mhla ka2 la khona ke aze ke ubaba lo ngekathi ebuyela nje ekhaya wazizwa ukuthi engathi uphelelwe umoya. Emva kwaloko wadlula kwaDokotela, mayedlula kwaDokotela wanikezwa ke isifutho, kodwa ke uthi ke kulokhu cha akakwazanga ukuthi aphumelele ekuthenini ke uyasinda. Nkosikazi Ziqubu ke uthe umyeni wakhe sike samhlasela njengoba sesishilo, osabambile ke lapha ke ophikweni lwazo inhlelo uMandla Mdletshe, uMr Gold. Uthe yena ke nabo balimele kakhulu ke beyilona ke uKhozi FM yabo, ngokudlulela ke emhlabeni ke ilo leli qhawe eselisebenze nabo iminyaka ke engamashumi 26, 26 years besebenza ndawonye ngokusho kwakhe. Uthi ke nabo bafikela kuzona ke lezi insizwa ukubalula nje ezinye abafikela kuzona. Uthi ke uDT Ngwenya, uBheki Msani noMuvo Maphalala nabo ke abangasekho yibo ke abakwazi ukuthi ke bafikele kubona. Uthi ke yibona ke abasemkwela ke ubaba uZiqubu ke kwaDrama, kodwa ke yena ke walethwa ke umama uVicky. Ulethwa nje umama uVicky ingoba naye ubaba ke uZiqubu ubedingeka vele ngenxa yezwi lakhe. So that's why besijwayele ukumuzwa kakhulu ezobhodla laphayana ke ekhuluma ke ngebase kuzwakala nje ukuthi ke cha lo muntu osekhuluma la umuntu impela ongakwenzakalisa nanoma yikanjani mawukuthi ke umuntu ke obhayizayo. Kodwa ke lapha ke ubaba uEric Ngcobo
engicabanga ukuthi naye ubegxile kakhulu ke kwa drama kuzona ke indaba lezi zemidlalo yomoya. Uye owayecele ke uMamVicky ukuthi akakathola umuntu phela ke onezwi elibhongayo. Kwasho ukuthi ke uMamVicky uzobe ezizitholela ke yena ke ubaba lapha ke uMartin Ziqubu. Right, uqale ke ukusebenza lapha ke uMartin Ziqubu ke lapha ngeminyaka yabo 1991 kusukela lapho kuthiwa ke akabanga ayisabheka ke emuva. Waqhubeka nje nokusebenza ke kuze kube imanje njoba ke kade sisamuzwa naseyinhlelweni ewumethuli ke wazo izinhlelo engabe mhlambe kusukela ekseni kosigqemeza lokhu ngani uMzansi Breakfast Show kusukela kuya ko ubani umam Lady D kuya enhlelweni nje ezahlukahlukene ukuzethula ukukhuluma ke ezinye izinto mhlambe ke khona lapha ke kulona uKhozi FM. Uqhubeka kodwa nodaba lakhe ubaba uMartin lapha ke Ziqubu kuthiwa ke ube neminyaka ke engamashumi ayisithupha bese wahlanganisile impela ke 68 ayisithupha bese kuba nishagalolunye. Right, uqhubekela phambili ubedabuka khona ke eNduzuma eThekwini. Uye wangena ke nakwezinye ke indawo noma ke igaba zokwazi ke ukuthi ke alingisi ulingisile ke komabona kude esimbonile estorini ezahlukahlukene. Okay, kodwa ke lesi ke ebese ngisibalulile kusukela ke lapha eqaleni yiso ke impela lesi esadla ke ubhedu kakhulukazi ke ekuyisona aduma kakhulu ngaso ikusakusa uyena ke ungqongqo lapho ke ayicabadla Jealous Dan wazakhela ke udumo lapho ushone ke edlala indawo kaGombela lapha emidlalweni othi ke indandatho ke yesethembiso. Ukuqhubeka kodwa ke nganza kwethu ngo2018 kuthiwa ke waseke ngena ke lapha ke kwi-television kumabona kude ke ikhona ke nakhona la afike alingisa ke estorini ezahlukahlukene singabala kuzona nje iHostela, Isibaya, Durban Gen, Uzalo, Imbewu, Umjolo, Gone Wrong nobani ke noMthawilanga. Kuthiwa ke ngonyaka ka2022 uZiqubu ke wahlonishwa ngendandatho ke yekhethelo lapha kuma Excellent Teachers Awards ayiseluthuli museum kwaDukuza. Ube seshiya ke emhlabeni unkosikazi wakhe nendodana yakhe kubuyiyona yodwa nje anayo emhlabeni uLindisipho igama layo nabazokuru ke aba2 ulindelwa noKhulana. Okay, amalungiselelo ke uye wathi mayesho ke unkosazana Ziqubu kulona ke iphephandaba leliya washo ke ukuthi cha imfanelo zawo noma ke ukulungiselelwa kwawo bengingakabi into ke ephuthulwayo noma ke eqedwayo nje kodwa kuzoqhubeka ukwethulwa ke kwawo amalungiselelo uma imfanelo ke ngempela ke sizikwazile ukuthi ke zifezwe noma ke kufike esiphethweni sokuthi ke ayicha manje imfanelo zokuthi ke engafihlwa ubaba noma ke amalungiselelo ese-right ukuthi ke engafihlwa bazobe ke sebeyakumemezela konke lokho. Anyways bafethu ngibonge kakhulu ngokwazi ke ukubuka le video ngibonga kakhulu ke kubantu asebesubscribeile nakuyona i-channel. Nawe ongaka subscribe, do subscribe to this channel bafethu. Kuningi esisazokukhuluma sikudle ndawonye sidle ukudla komoya izindaba yabo. At the same time kanza kwethu ngibonge kakhulu kubantu ke who also comment on the section because leyo nto leyo engagement yenza ukuthi ke kube mnandi even yenza ukuthi ke ileyo nto ke esisuke sikwazi ukuthi ke sidlulise kubantu ibe interesting ngamanye amazwi. Anyways thank you so much for even watching this video nje lokho kwenza okukhulu kakhulu. Danko.